Hayi-ke uzokhumbula ukuthi sithema sesibambeneke lapha size sothi iswala kahle embhedeni. Kubonakala ukuthi manje ngiyinkunzi phela manje angivumi ukuthi ngibe ngaphansi lapha embhedeni ngibuyele ngaphezulu. Kusho ukuthi manje sesiyayibona sobabili indlela ukuthi yapi manje cace ebhake manje ukuthi indlela iqonde ngqo manje. Ngicaphune ke manje ngizama ukuthi ngimqaqe manje nalapha ukumkhumula. Ngifuna ukumkhumula manje kodwa manje inkinga sondelene kakhulu ke manje ngoba sesondelene ngalendlela ukuthi manje kumele sinikane ithuba phela lokuthi sikhumulane ngoba la sesifikile ke manje kuvutho ndaba. Kucaca ukuthi manje na ke hayi ngimphushe kahle nami ngesineke phela so ngesineke ngimthi bese ngifuna ukumkhumula ngendlela. Hayi kudla ukuthi izandla zami njoba zikuye nezakhe zikimi. Sikhumule nami ngimkhumule lapha kusala ivest ngaphansi kubonakala ukuthi hayi ivest alinankinga. Mina ngifuna umkhumula phela ngaphezulu. Hayi ngimkhumule ngaphezulu kubonakala ukuthi manje hayi sibhekene ke manje nesiphinde siginqagingane la phansi. Kubonakala manje kumele ngiye ebhlukweni manje ngoba ugqoka ibhlukwe phela inkinga. Kumele ngiye ebhlukweni ngifike ngilidonse. Yabo mangizodonsa ibhlukwe ke bafowethu ngeke uvele nje ulikhumule nje uvela uthi ufika ukuthi dluphu. Awukwazi ukuyenza lonto ukuthi usuzovele ukuthi uzothi uqeda nje ukumkhumula ngenhla bezivela udosa ibhlukwe nje ngeke uyenze lonto. Ufane ube nesineke hayi amandla awafuneki amandla nje awafuneki. Ngibeke phansi umoya wakhe ngikhule down. Yabo engithi manje kumele ngiqale ngiqede size sibe sesimeni sokukulungela ukuthi cha siyashona ke manje siguqweni manje siyathandaza ke manje. Hayi ngilihwalaze kamnandi ngimhwalaze kamnandi ngoba ulapha kimi kodwa manje ngiyehla kancane. Avela hold izandla zami azithi ngqi. Athi kancane nje Ipa ngicela ukukhuluma nawe before ufike la ufuna ukufika khona. Ngithi naye yabona manje na ke yini khuluma ngifuna ukukhuluma mina ngingambhekanga. Ngithi yini lento ofuna ukukhuluma manje khuluma. Athi cha ngiyacela. Hey angikhame down ngize ngibona okay man no angimlalele umntana umuntu ukuthi uthini. Asethi kimi Ipa ngicela ukukutshena ukuthi lesi sigaba manje esizongena kusona nawe noma esibukeka sengazi ukuthi manje siyangena kusona. Ngicela ukukwazisa Ipa ukuthi kubona bonke abantu esengeke ngaba nobudlane nabo. Isona sigaba esiyinkinga lesi. Isona sigaba esifike siqede ubudlelwane bami nabo. In fact akakaze kufike la esifike khona mina nawe sobabili. Ixabana nje sisalungisela inkonzo ukuthi siza lapha. So Ipa silapha manje nawe sobabili. Kodwa nginovalo. Athi mina unovalo lani manje mama? Mama unovalo lani ini? Usabani manje mama? Athi Ipa ngiyazi ukuthi ngeke uze ungiunderstand kodwa ngicela ukuthi ungizwe. Angisho ukuthi ngiyanqaba. Ngizama ukuveza ukuthi ngine experience ethanda ukuba imbana ngalesi sigaba esifika kuso nathi sobabili. Ngithi mina hayi mama ngiyakuzwa kodwa ke phela hawu njengoba usho na ukuthi sesidlulile kulesa sigaba sesidlulile la ujwayele wena ukuma khona. Sidlulile ke manje silapha la sikhona ngoba wena uthi kuyaphela edaningi kuvamise ukuphela nje nisathi nikhuluma ngokuthi niyolala. Ngithi mina sesilapha ke. Athi Ipa ngiyakubona ukuthi uyangi-understanda kodwa futhi ngiyakubona futhi ukuthi uyasala kancane. Mina Ipa angisho ukuthi angifuni kodwa ngithi mina kunalomuzwa kimi
ongathi uyangilahla kodwa Iba I'm ready Iba I'm ready for everything now but inalomuzwa lo ibhothi ngiyakhumbula man ukuthi ama previous relationship ayonakala athi manje Iba into ekhona kimi ukuthi ngiyayibuza ukuthi sesilapha ngempela silapha ngithi mina silapha mama silapha ngiphambi kwakho khona nongakuboni kahle mama ngilapha manje mama ngilapha manje ngibuke emehlweni athi Iba okay it's fine but Iba uyayizwa nje ngichaza ngithi mina ngiyayizwa ngithi manje ngoba ngithi ngiyayizwa ngifuna sidlule lapha ngithi ngiyayizwa mama musubambezela manje yabona mama namhlanje engithi namhlanje ubusuku bonke obethu ubusuku bonke kushuthi manje lapha ngizoqala qeda manje angihleke ke manje siwotane ke kubonakala ukuthi ngithi na mama awuzama ukususa izandla zakho ngapha ngezansi manje zama ukususa izandla ngapha ngezansi mama ngifuna ukusebenza manje ngizale wena nje mama hey yeyo madoda yeyi